kuyinyanga namastelo chane ndimadegwana hasta la vista echada sanibonani KwaZulu-Natali laphinde lofika lelo thuba namhlanje ke uhlelo selishaka kakhulu bukhoma la eUtrecht kwaQomintaba yabona ke indawo lezi ke uyalizwa leli gama kodwa sizolithola ke nalo ukuthi lisuka uphi ngoba umuntu oyihloniphe kakhulu awuvela ulimemeze nje noma kanjani kodwa mina ngoba ngila emoyeni namhlanje selimemeze South Africa yonke ethe inkosi izongivumela ukuthi ngilimemeze ngithi Qomintaba absolutely igama lolo hlelo nje sengishilo KZNHealthChatDotGov.za ngimlethile kuNgqongqoshe namhlanje ngimbekela isitekini inombolo ethi 0767047493 0767047493 kuyona inombolo ke esibuye simthole kuyona uNgqongqoshe uhlelo umnandi ke lizihamba mnandi uyangena lapha ku Facebook page yoMnyango ethi KwaZulu-Natal Department of Health nomuye lapha ya kuNtokozo Maphisa SA Ntokozo Maphisa SA ungene nje uncome owenze kahle kuleli viki esiphuma kulo nje noma okuphathe kahle kweminye emtholampilo yethu noma sayibhedlela zethu noma ngabe yipi institution ngaba umuntu ocleanayo owathi cleana wakucela kahle wathi sikuma ngaye ngathi kwenye indawo uNgqongqoshe wathi eshanyela omnye sayiphakamisa imlenze sakhweca siyiphakamisile walokho esulile nje imlenze indize emoyeni kwaze kwacaca ukuthi hayi ufuna siphele umoya lo muntu hayi ukuthi uyaklina la sagcina sesiphuma ke kanjalo nje nathi sibonke hayi ngathi we are not welcome la kodwa ngale ukuchitha isikhathi angithathele ithuba ngibingelele kuNgqongqoshe ngithi sawubona ngiyabingelela Ntokozo ngibingelele kwinkosi yesizwe sakwaKhumalo siyabingelela ndaba ezitha sibingelele kubalaleli bethu sibingelele nababukeli bethu bonke nabasilandela ku TikTok laphana ngiyabona ngathi ama followers ethu TikTok ngathi ayanyuka lapha abantu kakhulu ngithi laphana kuvela kube imillion unganakile nje uthi usuna million labantu so now vele uthi Absalom kusuka amaphepha lapha na ku TikTok akudlalwa abanye ke bayibika Nkosi yami sisabeke nathi ukudlulisa phela kuNgqongqoshe abhizi bayibika hawu waziwamuhle intombi sasihle ismile sakho ezivele sibone nayo ziyakhala ke manje ukuthi bancoma wena absolutely kodwa ke ngibona hayi iyonakele lento kodwa ke sisigcine lapho nje abanye bethumela inhliziyo ezibhakuzayo bhaku sibona cha uMnyango uyathanda bawuthanda kakhulu abantu uMnyango inhliziyo zemnyangweni inhliziyo cha ngale kokuchitha isikhathi ke sihamba futhi ke noMntungwa sila ezweni laMantungwa ngizocela kodwa ukuthi ke sibingelele inkosini yesizwe sithi nje sawubona angibonge mfoka Maphiso ngibingelele uMC wethu Magujwa ngibingelele bonke abakhona abalaleli ababukile emakhaya ngithi awu siyabonga umsebenzi omuhle kangaka umlando uqophekile ngithi mkhulu kakhulu akwandele banike ukuthi uthole loMnyango omkhulu kangaka ingadla loMnyango lo ifike nje lapha ifike kodwa ayasitshela uNgqongqoshe sizokwenzani la namhlanje ubani obeshada la namhlanje Ntokozo namhlanje usuku olukhulu kakhulu besiloku sixoxa namakhosi sithi siyafisa ukubambisana nawo kulolu hlelo lethu esilibiza ngokuthi Isibaya Samadoda uma silichaza ngiyaye ngithi mandulo abantu besilisa babehlala esibayeni baxoxisane badodisane bafundisane ngokuyiphatha bafundisane ngokwezempilo bafundisane nokuthi uma ngabe ufuna ukuthi inkomo zakhe zande wenze njani bese ke bayabafundisa abesilisa abancane babafundise abadala yabona nje so kwakuyindawo leyana Isibaya lapha abantu besilisa babehlala khona bafundisane yonke into kodwa ngenxa yokufika ko-modernization noma isikhathi samanje sakulahla konke lokho kwangathi yonke into eyenziwa kwaZulu kwakuyinto embi kwakuyinto engenangqondo kanti yayikhona isense ezintweni esasizenza ngoba kwakuyithuba noma kwakuyindlela yokufundisana ukuphila so siseke eMnyangweni wezeMpilo ngoba sithi nasibuka sibona ukuthi abantu besilisa abantu esibadingayo njengomnyango wezeMpilo kodwa abantu abangakuthandi kakhulu ukusondela eMnyangweni wezeMpilo sasesixoxa namakhosi ukuthi siyayicela ipartnership yokuthi sivuselele udwaba lwesibaya samadoda kodwa kuba amakhosi asihostayo Isibaya akwazi ukuthi a-invite ngoba phela asikhumbula ukuthi amakhosi ibona abantu nabo abahola umphakathi so kufuna amakhosi akwazi ukuthi abe makhulu amahlombe abo abe banzi asithwale sonke so inkosi ke uKhumalo ubese sithatha up kuleyo invitation yethu noma i-request wathi cha ngiyanizwa nithi mina ninesibaya samadoda wozani nginasi
Isibaya kodwa wangabe segcina lapha wathi inkosi uKhumalo uma ehlangene nesizwe sakhe ukuba nesibaya samadoda abe nekhishi kodwa ikhishi ichiba lo mama lapho nabo mama bafike baxoxa indaba zabo obaba baxoxa bese kuphinde kuyahlanganwa ke manje ukuthi hayibo udaba lwe gender based violence sesihlangene sisonke baxoxile behlukene sebeyabuya ke sebeyaxoxa ukuthi sithi sizokwenza njani ngesikhathi kunesibaya samadoda kunechiba lo mama omama besikhuluma ngendaba ye cervical cancer sikhuluma ngendaba ye breast cancer sikhuluma ngendaba ye cancer yesitho sangasese ngicabanga ukuthi uDr Duze uyena kade ekhuluma kakhulu yesitho sangasese yomuntu wesifazane okuyi cancer sibonakala ikhula amongst abantu bakithi but ibingekho kakhulu ekuqaleni so sixoxa izinto ezithinta abantu besifazane njengoba kuyinyanga yomama ngapha esibayeni samadoda kuxoxwa indaba ye gender based violence kuxoxwa indaba yokuthi icancer le yomshini womuntu wesilisa ivikeleka kanjani kuxoxwa nazo zonke ezinye izinto eziaffect obaba basabayo ukuyibuza uma kukhona abantu besifazane uma kukhona omama ngoba bebona ukuthi mhlambe bazohlekwa noma bebona ukuthi abazobukeka njengabantu besilisa abanele including indaba yokuthi igender based violence ayisinto one sided akusiba abantu besifazane kuphela nezingane abashaywayo bakhona nabantu besilisa abahlukunyezwayo ukuthi nje right now inamba zabantu abahlukunyezwa kakhulu abantu besifazane nezingane obaba ke baxoxa indaba yokuthi manje yena umehlukumezekile uzoshonaphi ngoba phela unayo inkinga ekhona lana so besixoxa lelo daba ke nje nesizwe sakwaKhumalo and sijabule kakhulu Ntokozo uyabona nje uma ububuka lapha nobaba bebekhona hayi angicabanga ukuthi sake sababona obaba abaningi kangaka soMnyango wezeMpilo endaweni eyodwa kuke kwathi noma sesithi siyabacetha sicela ke bethu ukumuva ngoba sizofuna bethu kuyohlangana lapha bathi hayi samadoda sifuna ukuzoxoxa bathi asindawo sihleli la siyakhona futhi uyabona nangesikhathi sisakhuluma ubabona bengena and ne participation yabo inhle kakhulu so we are very excited ukuthi sithole leli thuba and inkosi yalithatha le opportunity nale partnership yayibamba ngazo zombili and sivumeleleke ukuthi moving forward kuzoba uhlelo lelo silenza quarterly siphinde sibuye ngeafter quarter manje sobe sesixoxa ama health issues ahlukile but senze ne follow up from izinto ezixoxwa namhlanje ukubona ukuthi sikwazile yini ukulungisa izinto ezithize ebeyixoxiwe senze njani ukuyaphambili so iprogram enhle kakhulu kodwa ke inkosi thena ngoba sifike sakhuluma nobaba sinenkosi saphinde sasuka sayokhuluma nomama yathi inkosi hayi bona beobaba phela bayazi ukuthi bayilandela impempe zabo nje ezithina manje nasehambile inkosi sengiyabuza la komama ukuthi nakho kuthiwa siyimpempe kanti senze njani emakhaya hayi tuyasho ekusuka amaphepha nangumxolisi Magwaza lapha kaNongoma uthi uyafisa nje ukubingelela dumela umxolisi awubalike absolutely bayizo wena social njani absolutely awubalike ngiyazibhathela ukuthi lana ngiyespela ngokuthi ukubasi absolutely ngixolisa kuthini kokwakho mfowethu kona kuzwakala kahle kodwa awuze nalo udaba uthini ke mfowethu uyezwakala manje Wemxo uyazi ngazi ngathi asikutholi kahle ngapha ngizocela i-team yami le ikufonele back bekuthole kahle udaba lakho ukuthi lithini bese siyakwazi ukudila nalo. Okay hayi uzwakala impela mfowethu ngiyaxolisa mntaka baba no ngizocela nimfonele bafowethu nilithole kahle udaba ukuze sikwazi ukuthi sibe siqhubeka nohlelo njengoba seshilo uNgqongqoshe uthi cha sisezweni la samantungu ayisizwe sakaKhumalo ngizocela ukuthi mhlawumbe inkosi ngiyazi inkosi ukuthi ayisukunyiswa angiyisukumisi kodwa ngiyacela nje ukuthi ke ikisiphe ngoba siyazi ukuthi la KwaZulu-Natali ubukhosi buningi ubeka esithombeni nje umuntu wala eSouth Africa ongazi ukuthi masikhuluma ngeUtrecht nokuthi kungena kubuphi ubukhosi kwasha kwacima usibeke nje esithombeni ibackground encane Nkosi yesizwe angibonge mfoka amaphisa ngaphandle ukuchitha isikhathi
bese ngibingelele ngasho ukuthi namhlanje ngisendaweni yaKwaKhumalo kwaziwa ngokuthi amantungwa Traditional Council kwaQomintaba uQomintaba ukhokho wami osuke endlini kaMzilikazi kodwa ke la engidabuka khona mina ngisendlini kaMagugu bayibebuze ukuthi uQomintaba ubani uQomintaba igama lakhe ukuze livele lavela ngokuthi kwakuthiwa abesifazane basala ingqiweni amadoda iwona ahamba yolwa kusho ukuthi kwathi ke ibambene ekaZulu neyabamhlophe umkakhe washo ukuthi angeke akwazi ukuthi ayolwimpi kodwa kumele asale naye ngangokuthi wayeyithwele ngaleso sikhathi uma bebuye empini sebethola ukuthi akekho kwasekutholakala ukuthi ugogo ukhokho kazi omkhulu wathi mina ngakhetha ukuthi ngiyohlala entabeni ngiyoqomintaba ngoba ngangiyithwele ingane kwasekuthiwa uqomintaba lelo gama ngasho ngithi kusuka lapha iUtrecht indawo enothe kakhulu ngokulima indawo enothe kakhulu nangelahle iyaziwa kakhulu nangezokumbiwa hayi ke wasithatha wasibeka sesiyaqonda ke manje isikuphi kodwa ke eNewcastle ningaphansi kwayo noma umakhelwane umakhelwane umasipala wethu omkhulu Amajuba district mina kahle kahle indawo yabo khokho bami amadlanga ilocal municipality nje leni kuyo njengoba sikhuluma manje absolutely no indaba ezimnandi le ndaba ezithi sikubonile ke uthatha igxathu uthi cha ngeke usasala ngaphandle uMnyango wezeMpilo usondele nesibaya samadoda yini leqhuquzela ukuthi uze ube nohlelo olufana nalelo bangathi uhlelo obuvela unalo uMnyango awusuthi awusondelele nawo ngendlela yakho into eyangithatha kakhulu ukuthi ngize ngibe nalo msebenzi omuhle kangaka ukubona kakhulu ukuthi la isamba khona amadoda ngaso sonke isikhathi kuthiwa izinja wenzi kahle aqhaphaza abantu besifazane ngase ngithi nama ngisukume njengenkosi yesizwe kube khona into engiyenzayo ikakhulu njengoba kuyinyanga we-13 namhlanje sihlangene la eMantungweni kodwa ke engifisa ukubonga kakhulu ukuthi ngiyawubona umehluko khona futhi ke sinanenhlelo zokuthi ngempela ngisho nabantu abasha mabengena kwezothando noma sekufika isikhathi sokuthi mhlawumbe bathathane sinane council sinabantu abakhuluma nabo ukuthi ikuphi okulindelekile ngeke kube kuhle ukuthi kube khona ingubo nje bejabule bobabili but okubalekile kunama challenges awu1 3 and 4 nokuthi ke indoda ikuphi okulindeleke kuye owesifazane ikuphi okulindeleke kuye sengisho ukuthi inhloso ke leyo ngiyenza ukuthi ke ngize ngiqala ukwenza lo msebenzi ukuthi sikhulume namadoda ukuthi angafeli ngaphakathi angabalimaza abantu besifazane okubalekile ukuthi abe ngabavikeli absolutely cha ngifisa nokwazi ukuthi mhlambe izoba khona indlela esilibona liqhubeka ngayo lolu hlelo bazwile uNgqongqoshe ethena uhlelo luzoqhubeka ke manje la iziphi inhlelo enazo aliqhubeke lolu hlelo la endaweni into engifisa ukuyibonga kakhulu uMagugu uNgqongqoshe uhlelo belikade lukhona ngoba ngishilo ngathi unyaka we13 emva kokuthi ngonyama uzwelithini siyabuza yayingqugquzela ukuthi kube khona okumele ngikwenzele isizwe ukuze singazi ngisihlanganise engasho ngithi nje uhlelo oluqhubeka obelicashile siyabonga Magujwa ukufika kwakho namhlanje kwenza ukuthi noma ngabe ubani wabona ukuthi kuyasetshenzwa ngempela engifisa ukusho ukuthi lizoqhubeka ngiyoze ngidlule neyolandela nayo yohamba khona ezinyatheleni zami ekuthena hlanganisa isizwe silwe nalento yeGBV kuhlunyezwa komama nobaba ngoba siyazi ukuthi bakhona nobaba nabo abahlukumezeka kakhulu emakhaya mangilandelela nami lapha sibongeni sasekhaya ikhona lento yomntungwa mawutho ulandela sengiyayibona ngathi yimi uzolandela nto bese ngithi uthatha ubukhosi basemantungweni ngizomthatha la eradweni kube yimina ophethe la eradweni kanti abezitha bese ngizothi ke mina mhlawumbe umlayezo onganawo kubantu besilisa njengoba siyakuthola masiloku sixoxa nabo ngathi bayesaba ukuza emtholampilo ungathini kumlayezo nanokuthi ekulaleleni bexoxa nani iziphi izinto nje qaphu abebeyithinta umlayezo enginawo kakhulu kubantu besilisa ukuthi madoda sukumana nokuthi ningabavikeli besizwe nokuthi kubhlungu lekuthiwa nginamadoda lala nezingane ezincane kanti yiwo amadoda amanye awo besihlangene nawo namhlanje ukuthi awavikele izingane ngoba izingane zene engabafana zizothatha bona laba enibaheha ngemali bavikeleni okubalekile ukuthi ke nazi ukuthi uhulumeni wethu usenendlela yokuthi abantu bakithi imshanguzo bayithole mahala ungalali phansi njengenkomo ibhabhalele bese bekuthatha ngoba usubhabhalele kuthi uhambe emtholampilo
kodwa mawuza ukuthi awuphilile kahle hamba emtholampilo ngijabulile nje bekhona udokotela wami lapha uNene awuzwa wakhuluma nokuthi icancer yabesilisa iqala kanjani nangamabhola ethu asukume sihambe soyichecka bakuthi kubalekile kakhulu umshini umuntu osilisa ukuthi unaziphi izifunga esabi narit ngoba ival khipha ngeva bathi salayo wena uyohlala isikhathi eside uphile emhlabeni kodwa engingakusho ukuthi nabaholi bomdabu kumele besukume nabo bebe nenhlela abanazo endaweni zabo ukuthi bahlanganisa kanjani amadoda bala kanjani nalesihlava esibhekene naso eningizimu Afrika nokuthi ke mfoka amaphisa siyafisa kakhulu ukuthi nosiko lwethu oluthinta umhlonyana ukuthi masebonakala indoda ukuthi sikhipha uketshezi ngaphakathi umfana amasemncane ekwaluseni la ekwakhulunywa naye ukuthi ke njengoba manje usuku lesigaba kumele wazi ukuthi usesemathubeni ukuthi usungekhulelisa kodwa kumele uyiphathe kanje into yakho uyiphathe kahle ungahamba uyifaka noma ngabe yikuphi ngoba ngiyaye ngisho ngithi ne-USB mawuhamba uyihlohla nje inokungcola kodwa kubalekile ukuthi sibakhulise ngendlela okuyiyona yona nokubonga kakhulu nje umsebenzi omuhle njengalo mfoka amaphisa isibalo samadoda masenza siye sigcile kakhulu ezintweni zabantu besilisa kodwa lokhu sibone niba nendlela ukuthi ke la manisenza kuba khona nokufaka futhi abesifazane nabo bebe nento abayenzayo yini egqugquzela lokho nokuthi ke ithini into yokungenelela kwabantu besifazane ngicabanga ukuthi okwenza ukuthi sibahlanganise omama nobaba ukuthi noma uyinkosi icala ngeke ulithethe khona ufakazi phela uyabudinga ummangali uyamdinga ufakazi ukuze mawukhipha isinqumo ukhiphe isinqumo esihlangene nesinqumo esiqondile ngoba usuzwa amasayidi onke nokuthi inkinga eziningi ngeke size siyiresolve makuwukuthi kunohlaka olulodwa kodwa kungakho la engithe namhlanje cha kodinga ukuthi iqheba libe khona sizwe inkinga ngoba kuyadinga ukuthi ke singene emakhaya ngempela uyabona mfoka amaphisa mawuyinhloko uyindoda kusho ukuthi wena usunamandla amakhulu kodwa okubalekile ukuthi kumele wazi irole kumele udlale ekhaya nawe mama kumele ube nebanga lakho odlalayo ngoba uma usulandelisisa kahle uyathola ukuthi nalapha empini zabo uyathola ukuthi ngempela amadoda akhala ngempempa ngiyazi impempa ukuthi mawulalela ngabe ngathi yona ngempela echitha imizi ukuthi sengathithi ngempela nabo mama bangahlangana nakulwesine nabo mama zwile ukuthi nabazalo amakhosikazi ethu nabo banomthelelo ukuthi ngisho sebethathiwa besifazane yibona aba remote imizi but bekubalekile ukuthi siwukhuzele umkhuba noma lo mhlolo ukuthi sihlale phansi ukuthi nezinkinga abanazo singabamisana kanjani ektheni ziphele ngoba kubalekile bezovusa imizi nezingane zethu emakhaya ifunde kithi yonke ngisho nemsinde khona izingane ziyabonela kithi futhi ke abakwenza uNgqongqoshe uthola ukuthi abantu kwezothando noma sebeshadile baqabana phambi kweingane belimazana izingane ikhulu nalento ukuthi kahle abakwenzayo abakhulumele emakamerweni akuliwa ngoba lento yenza even i-concentration yengane esikolweni uthola ukuthi icabanga lento ebekade yenzeke ekhaya kodwa singasho sithi kuningi sikufundile kuningi futhi engicabanga ukuthi abebekhona bazokwazi ukuthi nabo bayinuka amakhwapha ukuthi nama departments sengathithi ngaqhubeka njalo lokho dokotela esibhedlela nike nibe nengoyazana nje emadip amabutho nixoxe lezi zinto ukuthi ayingenzeki emakhaya ngoba into eshaka kakhulu ngqongqoshe udaba lokuthi abantu bathandana namhlanje usebona imali kumapizza kwakhiwa isitezi kusasa siyabhidlizwa kusasa mazi umuntu wakho ukuthi ukuthanda ngeqiniso ungathi nithandane namhlanje nawe usuyathatheka kanti uyophela imali yethenda kusasa ziyaqala inkingi sobona abanemali bese kuyadutshulwana kuyabulawana lokho esingakufuni nokuthi umphakathi wakithi eningizimu Afrika lento eniyenzayo ukuthi abantu ababonisene kuyaliwa ngithatha amafoni yaqopha ungakwenzi lokho ake sibe nobuntu ukuthi siqazulule into enjengalezi kungabe ukuthi nesizakala nevidorizer ngiyafisa ukuthi uhulumeni wakithi ngqongqoshe ngelinye ilanga umuntu ozovidorize kubantu abengupresident aboshwe lo muntu ngoba izinto esingayifuni ukuyibona zenzeka abantu abalamula kube nobuntu hayi ukuthi bayalo abantu uyaqhuquzela basizakala sikufisa lokho sikuthula no asikhumbuze umlaleli igama lohlelo KZNHealthChatDotGov.za ulethela uMnyango wezeMpilo KwaZulu-Natali namhlanje sila uThracht uKhumalo la ngaseceleni kwaseNewcastle ngoba abanye baqonda standa uNewcastle ngqongqoshe engathi awuyizwa ngakodwa inkosi ikhuluma ngendaba ye-USB uthi ne-USB awuhamba uyifaka yonke indawo absolutely ngizwe kahle ngase ngiyithatha le USB ukuthi iUSB
endaweni eyodwa. Yebo. Absolutely. Cha ngiyithande kakhulu leyo. Siyazi ke inkosi ibimemile ngempela kuphumiwe ke zonke izinkalo abakhile la endaweni. Ikhona ke nensizwe yaSimelane esosho cha uSimelane odunge sisihlobo noNgqongqoshe ngoba sengaze kuthiwa usebuthi izihlobo zakhe yize sezakhulumela edweni nje. Futhi ngoba ngiseduze kwasekhaya kusho sengivele nje walanda ekhaya kodwa ke nizihlobo nonke phela manje abakaSimelane. Absolutely. Awusithatha usitshele ke ubani igama lakho wakabani? Ngibingelele igama nguThulani Simelane khona la eMadlangeni ngaphansi kweNkosi yaKwaQomintaba. Absolutely. Sibonge nje ngibonge nje siyibongele siyisizwe ukuba nenkosi esikhathalele kangaka singamadoda. Okuyisicelo sami ukuthi lolu hlelo lelumntungwa esesiqalile lungagcini ngokuthi kube khona uNgqongqoshe silenze makhona uNgqongqoshe. Siqhubeke nje nalo ngendlela ohlonipha ngayo bese sicela noDokotela ucela impela asivakashele inkulumo zakhe ziyakha usizile sicaba ngendlela akhuluma ngayo nje kuyasinikeza ithemba. Siyacela ke Dokotela ukuthi singakuboni mangabe kukhona uNgqongqoshe kuphela. Yiza usondele emadodeni. Sesisiqalile Isibaya Samadoda la eMadlangeni. Inkinga zikhona obaba nje inkinga yabo basena nendlela ukuthi bengafuni ukuya eMnyangweni ukuyohlola nasemakliniki. Bese bethi awuhambe wena mama uma ku right kuwe mama ukuthi nake imi right ziyakhala. Sibonge nje ithuba uNgqongqoshe ukuthi hayi mayesihambela namaphilisi siyawathola kwi-mobile kodwa kunesicelo nje ngisicelayo angijwayeleke njengoSimelane ukuthi mangicela kumntungwa anganginiki isicelo ngisicelayo. Absolutely. Ngithi mntungwa isizwe sakho sesikhulu kakhulu nangu uNgqongqoshe sinikeze isite phela ngesizwe sakho sibe neCSC eMadlangeni. Ngiyabonga mntungwa ngiyacela nje ngiyaxolisa ukuthi ngicele kuwe phambi kwaNgqongqoshe ngihlale ngicela unginikeza sengicela nje isite bese siya kuMagutshwa kuMpembe kuNdlovu zimqhewana zazekhaya ngokuswela belusi zahawukelwa intombi ihambela. Angihashike nje ngokuthi udadewethu imisebenzi yakho iyabonakala siyabonga Magutshwa Mpembe hayi cha sengiyazolwa kubo kodwa ke sizoyichecka leyo masiphuma ake ngiye ngejubane ke sasukuma uma nayo obekhona ngizwa lapha ku Facebook page ethi Intokozo Maphisa SA bangena abantu ngangithekeke ongcoma nje kanye makhona kwenzele kahle uthi umxolisi enquthu enkosi danko ngibonga kakhulu kuma nurse onke ase Gateway Clinic enquthu engaphansi kweCJM ave besebenza ngokuzikhandla onesi bakhona ngingowasenquthu kwavula amehlo emaqhugwaneni. Absolutely. Yabonakala ka absolutely ke isihaza yonke umhlaba yehla ngoholoko yehla ngayo yonke imfula. Iyahaza. Angingachithi isikhathi nangu sisinelisiwe Khanyeza naye ubengasele ngaphandle ufikile eqhibeni baxoxa nabantu besifazane. Mhlawumbe inkosi sothi mase siphuma la isikhumbuzise ukuthi indawo la ababehlala khona abantu ngokwesintu besifazane bexoxa. Ngiyathemba ukuthi babengaxoxele ekitchen. Kwakukhona indawo la ababehlala khona bexoxa. Mhlawumbe kumele ke silibhekele lo kanyana ukuthi yini leyo ndawo la uyazana laba behlala khona bexoxe lingasiza nathi lelo gama soMnyango ngoba siyafisa ukwazi ukuthi abantu besifazane mabexoxa babehlalaphi ngokwesintu ngoba angikholwa ukuthi babexoxa bebeshaya amabhodo lapha babethi mase bewenzile amabhodo kodwa kube nendawo labahlala khona ke bese beyithaya ke imithetho beyishaya imithetho ba mawulandela ngathi bona abantu besifazane abashaya imithetho mawukuthi uyayibukisisa indaba kodwa ke sibingisele Nelson awusibingelele nawe bese usitshela utholeni nje namhlanje kuyo yonke lento. Ngizoqala ngokubingelela ubaba wami wesizwe wakwamntungwa uKhumalo la eMadlangweni ngokuthi mntungwa. Okwesibili ngibingelela umama wami umama Simelane oyena esihlangene ngaye namhlanje wakhipha ipost la eMadlangeni sajabula ukuthi sizela uNgqongqoshe mangifika nami ngifika imoto igcwele zonke zeMnyango mawufika nje kuthiwa nje lawo ozizwa khona ukuthi awuphilile shona ngakhona awu bagudla abantu kusho ukuthi uphethwe amazinya kusho ukuthi uphethwe yini ufuna ukucheck ipaper simiye kuningi esiza kule ngakho namhlanje kodwa kakhulu ngibonge nondaba ezitho okuthe makuthinta Isibaya Samadoda ngoba uNgqongqoshe ushilo wathi ubese ecela ikhishi sesithola okuningi siwo mama la ekhishini ukuthi mawumama uyiphatha kanjani mawumama okuningi elengihlabe kakhulu umxwele la endaweni yakithi yaseMadlangeni sihlushwa omama abancane omakoti bayabuza ukuthi mawuphuza umama omncane uzoyifunda
zifundisane izingane zakho ngoba lithi izwi bazebavela naBhayibheli ukuthi lithi izwi khulisa umntwana wakho ngendlela okuyiyo okuyothi lapho esemdala angasuki kuyona ngilithandile lo ngqongqoshe wami awusifunda okuningi nokucheck ipaper smear konke nje nokucheck ingculaza ukuthi asingavumi nobaba ukuthi basebenzise bethambe ocheck ingculaza egcineni bese ebuza ubaba ukuthi uhambe kanjani bese umtshela ukuthi negative bese seyaphuma ubaba useyagiya ugiyiswa ukuthi uthekhelwe nguwe yena ubaba umadola nzima ukuthi ahamba ayochecka kuningi esigainile ngijabule ngihappy angathi ngingaphindwa futhi ikhishi lo mama libuye ngoba kuningi esafunda ukukhulunywe ngakho siwomama usithokozela kancane uNgqongqoshe ukuthi ngale Spencer amadoda kuthiwa sizimpempe cha baba basizi impempe sisuke silungise ngoba phela umama ungasakhuluma ukuthi baba nakhe ubaba hayi asizi impempe siyayithoba kakhulu kobaba sicela nje ukuthi nje nathi siwomama sihlele siwomama baba sibathatha ukuthi bangobaba hayi cha wayibeka kahle uyazi wayigoqa yonke into sengithole konke ukuthi kwenzakalani lapha yana ekhishini awubake awufuni ukukhonzela nje abanye omama emakhaya ngingabakhonzela kakhulu ngiyakhonza eFalbank omama base Falbank bonke ye mina ngithanda abantu abaningi ke la eMahlangeni nabasenkonzweni nje ngithi philani sila kuNgqongqoshe sizuzo okuningi socela futhi babuye bazosipha lokho abasiphekona nophethwa amadolo bezosizakala ukuthi absolute ayike nimshayela ihlombe emakhaya bayajabula ke emakhaya bayayinwaya manje bayashaya amahlombe cha Ngqongqoshe awuthi kuyibeka nawe nayo indaba enkulu ingathi bathi iyasebenza lento yokusondela ebantwini uyabona nje udadewethu uyichaze kabi ke impela nje ngendlela esisho ngayo ngoba sithi indaba esixoxa nomama kakhulukazi kulenyanga yomama besibuka nje isimo sokuphila kodwa sibheka izinto zezempilo ezisiaffectayo thina njengabantu besifazane sikhulumeke kakhulukazi ngodaba le breast cancer sakhuluma nge-cervical cancer njengoba ngike ngasho saphinde sakhuluma udaba lokuthi i-breast cancer into enhle ngayo uyakwazi ukuyitest ekhaya safundisana ukuthi utesta kanjani uma ngabe ufuna ukuchecka usuku nosuku indaba ye-breast cancer into enhle ke ngomama njengoba sazi ukuthi umthetho wasekhaya nje umuntu ovamise ukushaya umthetho nokumaintaina la ekhaya umama omama ke uma bese sibafundise kahle ngibona bazobuyela ekhaya bayofundisa omakoti bafundisa amadodakazi but nezingane zethu zikhule zazi ukuthi kufuna ziyicheke so sixoxile nje yonke leyo nto sakhuluma ngendaba yokuzivikela ekutheni uma ngabe uyithola ukwi relationship noma usebudlelelwane budlelwane yes i relationship obonayo ukuthi awuvikelekile kakhulu kuyona uzivikela kanjani wena njengomuntu wesifazane zikhona indlela zokuyivikela uyakwazi ukuthatha iphilisi esilibiza ngokuthi PrEP eMnyangweni wezeMpilo uma unje uyatesta kuqala uthola ukuthi unegative musu negative udlelelo philisi ke lelo alisho ukuthi usunali ingculaza but suke likuvikele ekutheni ungayitholi ingculaza but abantu omama bayakwazi ukusebenzisa amajazi ngoba phela ijazi elinye likhona likaMkhwenyana likhona nejazi lomama nabo besibakhulumisa ngalo saze salivula salibuka sasiyo mama sakhomba sani ukuthi lisebenza kanjani ngoba kubalekile nabo mama ukuthi siba empowerishe sivumelene futhi sinomama ukuthi kubalekile ukuthi iprotection yabo singayidedeli kubantu besilisa umuntu nomuntu wesifazana akenze sho ukuthi yena uvikelekile ukuze akwazi ukuthi akwazi ukukhulisa izingane zakhe siphinde sifundise nezingane sixoxa kakhulu intithe ngendaba ye gender based violence nokuthi siyenze njani sivumelene nondaba ezithi ukuthi sizophinde sibuyeke manje sesixoxa omama nobaba sihlanganisa izinkulumo zomama nomama ukuthi siyenza kanjani indaba yokuyivimba indaba ye gender based violence kodwa ke ayisikhulumile nale abantu besifazane ngendlela abancane asebephuza ngayo qinisile udadewethu sixoxile ngempela ukuthi cha kubalekile siphinde sibuke uyabona nje asisho ukuthi abantu abangaphuzi kodwa inkingi ifika lapho uma usu abuser utshwala ngoba uma sebu abuseka utshwala benza ukuthi
ukuthi nengqondo nama decisions umuntu awathathayo angabi ama decisions aphusile kwenza ukuthi nama decisions umuntu awathathayo kwesinye isikhathi ayibeke esimeni esidangerous ngoba kuba khona igebengu la ungazi ukuthi igebengu bezifisa ukwenzani kodwa uma wena ungekho esimeni esiright kube lula ukuthi umuntu ayithole esehlukumezekile so i-discussion yethu ibinhle kakhulu and sizoyibuyisa impela ngiyabona ukuthi udadewethu kusho ukuthi bayayithanda besiqala ke ukuyenza thina nondaba ezithu uzabe ezithi ukuthi uyayazi ukuthi ayiyona iyashisa uma sekuxoxiwe so sizobuya ke sikhulumile nomama abalithola ithuba lokuxoxa babuza imibuzo ekade beyibuza nakuSibaya batholile ithuba lokubuza Dr Nene inkosi is very happy nge engagement yakho besho nje ukuthi next quarter nasiphinde Isibaya siba khona sebecela wena ke manje abasamtela omunye umuntu ngoba indlela okhulume ngayo kusho ukuthi yona le ndlela ekwazi ukuthi sichaze by the way indaba ezitha this is one of the reasons why sithi asondela uyabona nje ngoba sesinabo odokotela abanezithakazelo akufanele sithi nasikhuluma nabantu bakithi kube ngathi sikhuluma nabantu baseNgilandi kufuna sikhulume ngendlela eunderstandayo neyenza ukuthi si-understandane ngoba udokotela uyayazi yena i-pap smear ngesingisi uyayazi mammogram ngesingisi kodwa kulungile phela uma sekhuluma nami akayikhulume ngendlela mina engizoyi-understand ngoba ngithi mina ngiyifundele i-pap smear angiyifundele i-mammogram yingakho sinodokotela bobabili no-Dr Nene no-Dr Duze abakwaziyo ukuthi uma bekhuluma nathi bayikhulume udaba ngale ndlela thina sizoli-understand ngoba akusuke umsebenzi wabo ukusithema umsebenzi wabo ukusifundisa and indlela ke yokusifundisa ukuthi bakhulume ngelanguage esiqondayo so siyabonga kakhulu ukubona bobabili awumzwanga uDr Duze lapha naye ushaye kakhulu ukuthi nje ubungekho ke kodwa siyabonga ukuthi ngempela balitholile leli thuba sizoqhubeka nalolu hlelo Ngqongqoshe silithathele ithuba sibonge kakhulu nasenkosini yesizwe ukuthi sinike ithuba sifike la kwaQomintaba namhlanje sizizwa sijabulile mkhulu kodwa umoya la namhlanje ngiyabona kuphephuka ngisho ihlahla phephuka kodwa bathe abantu sizophuma ngokuningi noma ngabe kwenzakalana Ngqongqoshe ngizoqhuma ke manje ngibuyelele eDurban eThekwini sikubonile lapha nihlangene kwi-Provincial AIDS Council nala ebenibonisana khona ngezimo ezithile ezithinta ke manje igciwane kanye nabaphekezeli balo yini ingqikithi beniyibambile nibonisane nafika kuphi ngokuxoxa ngegciwane sinohlelo la olubizwa ngokuthi Provincial AIDS Council olucherwa uNdunankulu lukhocherwe i-civil society ubaba uMdletshe sake saba naye ohlelweni a few weeks ago njalo ngekhotha iprovince yahlangana kubukwe ukuthi sesihambe safika phi njenge province ekuvikeleni na ku protection ye HIV so umhlangano ke wangolesithathu bekumhlangano wokubuka iprogress report yokuthi simiphi ngama programs ethu kuma districts nokubuka ukuthi imapha ama districts asebenzayo imapha ama districts okubonakala kusengathi kunenkinga into esivumelana ngayo nesavumelana ngayo ukuthi igciwane lengculaza nesandulela ngculaza ngeke uhulumeni anqobe eyedwa ingakho kufuna kube ne partnership ne civil society so ku provincial kwi PCA sihlala sisonke lapho sixoxa ama programs sibuza ukuthi singabambisana kuphi singasebenza kanjani esikutholile ke ukuthi ama districts amaningi ayakwazi ukuthi abe nezinhlelo ebambisene ne civil society kodwa sibonile ukuthi akhona ama district lapho esingenayo i-report esingakwazanga ukuthola ukuthi kwenzekani Amajuba nje yenye yama district lapho umeya khona selokakhethwa akakaza attend kwi AIDS council i-district yase Kingcetshwayo umeya wakhona akakaza attend seloku kwa akhethwa okusitshela thina ukuthi kusho ukuthi azikho inhlelo zokuvikela i-HIV ne-AIDS kuleyo ndawo kubanjiswene uhulumeni ne-civil society eKingcetshwayo ke i-civil society zeyakhala ukuthi ngendlela abaphetheke kanzima ngakhona umasipala okhona uzabakhokhise ngisho befuna ukuhlangana nomphakathi emahholo and bathi isimo esisha ke leso so sivumelene ukuthi uNdunankulu siyacela ngenelele ahlanganise civil society ahlanganise omeya baleya district ngoba akukaze kwenzeke lokhu isimo esisha nje esisibona kulo hulumeni wamakhansela okhona manje kanti phela indaba yokusebenza ye-AIDS council whether i-district AIDS council noma i-provincial AIDS council
kusiza ukuthi sibambisane sisebenze ndawonye. So siyacela ke ukuthi ubuholi bonke bama district bukwazi ukuthi bubambisane nohulumeni weprovince ne-civil society senze izinhlelo ezizoya emphakathini. Okokuqala nje enye inhlelo esibambisana ngayo ku-AIDS Council leyo ukuthi bakhona abantu ababe ku-treatment kodwa ngenxa yokuthi mhlambe sebephuza i-treatment isikhathi eside abanye bakhathale abanye basale endleleni abanye uthola ukuthi ngesikhathi ephuza i-treatment mhlambe usuke engenakho ukudla ebese yayiyeka yilabo abantu esibabiza ngokuthi bayi-lost to follow up. So uma sibambisene thina njengohulumeni uhulumeni womasipala i-civil society siyakwazi ukubalandelela labo bantu sibathola ukuthi yini beyeke i-treatment why bengasayilandi i-treatment yayo. Uma ngabe umuntu ezothi cha ngisakwazi ukuphuza imishanguzo yami ngoba angidlile noma ngikwazi ukudla ngisebenzi sibe nohlelo lokuthi simtholela kanjani indaba yokudla. Uma ngabe kuukuthi nje umuntu useyeke i-treatment ngoba esakhathele nje ukuphuza i-medication siyakwazi ukuthola i-support yokuthi simsupporta kanjani simlinke nomuntu ozohlala emgqugquzele ukuthi amaphilisi noma imishanguzo ayiphuze. So ibaluleke kakhulu leya meeting ngoba iye isiza ukuthi sikwazi ukubheka iprogress yethu njengeprovince yaKwaZulu-Natal. Sasivumelene ke noma kunama goals ayebekiwe yokuqala nje kwakuthiwa u90-90-90 sesimuvile ke manje siku 95-95-95 u90-90-90 wawukhona before iCovid-19 sekumuviwe ke manje seku 95-95-95 uthi ke u95-95-95 okokuqala kufuna sithole u95% wabantu abasulelekile ngegciwane kwiprovince yaKwaZulu-Natal namanye ama ayakuthola lokho. Okwesibili kulo 95% u95% walabo bantu esesibatholile ukuthi banegciwane sibafake kwi-treatment. Uma sesibatholile sesibafakile kwi-treatment bese sithi u95% wabo kufuna babe virally suppressed okusho ukuthi igciwane kufuna libe limbembathethekile kwenze njani manje selidambile sisho njalo ngesizulu lidambile uyishaye kahle yeah lidambile isizulu siphinde sibe yinkingi. So labo 90 ke basiza ukuthi kulo 95% wokuqala kufuna sithole almost wonke umuntu one-infection. Uma sesimtholile umuntu o-infected senze sure ukuthi bonke bayangena kwi-treatment. Uma ngabe bekwi-treatment beyiphuza ngendlela liyakwazi igciwane ukuthi lidambe lehle lize lingasabonakali kwi-system ulo 95 wesithathu ke loyo. So uma sisebenza nohulumeni sisebenza ne-civil society siyakwazi ukuthi sibathole bonke laba bantu. Ingakho sicela ngempela ukuthi akuqhutshekwe kusetshenzwe ndawonye ngoba siyadingana. Kodwa ke lo yamhlangano bekumhlangano wokubuka lezo zinto lezo sabuka ukuthi bakhona omasipala benza kahle kakhulu. Umasipala ofana nomasipala waseMgungundlovu lapho umeya wakhona uyambona ukuthi uhamba phambili ekulideni ama-interventions. Umasipala waseHerigwala lapho umeya wakhona umbona ukuthi uhamba phambili ekulideni ama-interventions. Nalabo abanye abangafiki nabangayithathi serious le ndaba siyathemba ukuthi emva kwalomhlangano wangolesithathu bazobuya sisebenze ndawonye. Ayike ngikhumbuza umlaleli ekhaya igama lohlelo KZN Health Chat.gov.za lishaya kakhulu intokozo kwamaphisa mfana le kwaNongoma. Sihamba kamnandi kamhlanje kodwa sila emadlangeni la eUtracht. Ngiyalithanda leli gama. Mase nishawo name change ngigcine ngalo le uTracht ngoba kade bashintsha sikasemadlangeni. Osekumadlangeni namshintsha uTracht. Cha lona lingichaza mawuzolinika umuntu uthi ngihlale bese kufuneka libhala hayi indaba ayibhala lapha ubona ubhalo uShark ubani abusazi kuba kuningi okubhalayo cha sihamba kahle kakhulu sikhula kwathiwa kuseyitrehe absolutely hayi cha ngiyalithanda kodwa mina ngathi bengalibuyisa kancane belitshekele ke inyanga ezintathu onyakeni njalo libuye bese liphinde lihamba ke futhi kunzima nokuyibika kumntwana bhala lapho ngisayuTract beluthi we ziyakhala ke ispelling kusazoxaka manje njani ngqongqoshe ngizwile la ngathi uCovid kunezinto osubuye ugadle ngazo manje awusibeke esithombeni ithini into kaCovid manje
uNgqongqoshe kazwelonke ubize isithangami sabezindaba wazochaza ukuthi cha noma iCovid uWorld Health Organization wayesechazile ukuthi akuseyona i-emergency yomhlaba wonke kodwa kubonakala sengathi kukhona ama-countries amathathu nawo 4 okubonakala ngathi khona i-variant entsha noma i-strain esisha se-COVID-19 now kuyabukeka ke manje ukuthi kuya-observewa ukuthi la eSouth Africa bakhona yini abantu abanaleso strain sim-affecta kanjani umuntu la eSouth Africa kubukeka sengathi la abantu abasatholakele bawu9 kodwa esikubonayo ukuthi kulo 9 akekho umuntu oke hlangana nomunye and kulo 9 osaboniwe akekho umuntu osoke wavakasha kwenye indawo yayivakashela omunye so sisayifunda ke le strain esisha sisafunda futhi ukubona ososcience bayabheka ukuthi ngabe si dangerous yini ukudlula le COVID ekade ikhona kodwa uma sesinayo information sizoyiletha emphakathini siyacela ukuthi abantu bangapanic ngoba udaba nje ne-information mase sinayo sizoyiletha sikwazi ukudila nayo sibonile kuma social platforms ethu ukuthi kukhona abantu ababeletha into eyayi circulator 2 years ago beyenze sengathi into entsha cha asinayo icrisis asikabi nenkinga enkulu yokuthi kunabantu abaningi abagulayo kodwa sibhekile and as soon as sine information sizokwazi ukuthi sibadlulisele umphakathi. Absolutely. Sizwile ukuthi ke nendaba ethinta amarabi engathi ke nawo impela sekutholakele ama cases ambadlwana la esifundazweni kodwa sinaye umuntu ozosikhulumisela wona kungathini nje ukuthi kubantu abanezilwane mhlambe la KwaZulu-Natali okuyizona eziwadlulisayo amarabi esazosikhulumisa udokotela ngayo mhlambe umlayezo esingawudlulisa kuwona. Siyafisa ntokoza ukuthi abantu abanezilwane abafuyile bazigade bayinakekele izilwane zabo bahambe ziyogoma izilwane ukuze leli gciwane lingadluli ngoba once umuntu ese-infected naleli gciwane kuba nzima kakhulu ikakhulukazi uma ngabe engazange athole treatment bese siphinde sicele nakubazali nasemphakathini uma ngabe kukhona oke wathintwa yinja noma walunywa yinja ngicabanga ukuthi nanekati uma ngabe like la ku scratcher kufanele umuntu asondele emtholampilo asheshe so that ezokwazi ukuthi athole ukusizakala. Ayike sesizoya kuyena udokotela kuyena ozosithathisela asibeke endabeni yamarabi ukuthi ayini atholakala kanjani. Ngizocela kodwa ke siqale la ku Facebook page yoMnyango ethi KwaZulu-Natal Department of Health nalabo abantu bangene ngomningi babo KwaZulu-Natal babaza abantu ababenzele okuhle ezikhungweni zethu. Ngqongqoshe ngiyajabula mangibona bebaningi abantu abababaza izinto ezinhle ezikhungweni zethu ngoba nami sekuyangigqugquzela sengithi mangiye khona lapha ezikhungweni zethu ngilibona ushintsho ngoba akhona amanesi amaningi nodokotela nabonke abasebenza ezibhedlela abenza kahle bese kuba nalo oyedwa nje inkosi yami uzogeja umnyango bese kugcwala ku social media sengathi wonke umuntu lapha esibhedlela naseclinic kwenze kabi. Uyabona nje mayo lapha ku Facebook page ukhona uSipha Mavanga noma Mavangana uyayibabaza uthi enkosi ufuna ukubonga nje kuyistaff sasesiphamandla clinic uthi uyasizakala uma enenkinga siyabonga kakhulu bakithi umxolisi enquthu bese ngemmemezile bese ngimshilo ulindiwe Charity uthi danke kustaff sonke sase Labor Ward eKing Edward Hospital. Uyabona ukuthi uphathwe kahle lapha yawulindiwe Charity uSinderela Maphumulo uthi Stafford Clinic eNewcastle section 7 sukumani banibone yimani ngeenyawo uthi ke ngizongena ngeviki elizayo nginisho ngamagama kwamanje ngisaniphakamisa nonke uSinderela Maphumuzo lapha ya eNewcastle. Untombi Makhonza Makhonza kubhalwe kanjalo uthi ngithi salute kuyi Richmond Dental Clinic. Richmond isenkulu impela manje isizibe ne dental ayi bayayimemeza la emoyeni impela uthi ke bayawenza uthi bayawenza umsebenzi wabo odokotela bakhona impatho yabo ayi impela ubafisela konke abayifise usiboniso sibo mpunga uthi
namanje ngibonga ngiqedi uyazi labo nesi bona bangenza ngaba nothando lokuya esibhedlela hayi kade ngenyanga impela nje usenothando oluningi lokuya esibhedlela angithi abona ko line bebuye bebebade ngoba sekukhona abantu abanothando nje uthi ke kunamanesi lapha ya ingozi ke lento yokuthi yena akasezile ngoba egula ingathi uzobuka amanesi manje lapha usiwe ehlongwa uthi danko kumhlengekazi ubusisiwe phungula osebenza ehlokozi clinic ubizelwe ebuhlengukazile awubakithi ubusisiwe phungula kuthi ubizelwe kulento ngibonga odokotela base RK Khan iyangena iRK Khan manje ngibonga iRK Khan ngokungibelethisa kahle indodakazi yami uthi nje akawuvala umlomo ufikile mathumbu ngiyasiqala ke sibongo kodwa ufikile mathumbu isithakazelo sakho ngiyathemba ukuthi unyongo yabo mhlambe konke kulapha emathunjini kodwa uhlumphile ntokozo sithathele thuba sibingelele kudokotela wethu dokotela awusitshela ukuthi ubani ngibonile inkosi kuncoma la engathi uyikhekhe la endaweni ngibonile inkosi kuncoma nje ithi hayi impela mase kufike wena ilete phezulu yebo awusibingelele usitshela ukuthi ubani wakabani wenzani la emnyangweni Khama ngithathe le thuba ngibingelele kuwena Mr Maphisa noNgqongqoshe nenkosi yesizwe nabo nazo zonke izihambeli mina igama lami nginguXolani ngoba Nene ngisebenza eMadadeni Hospital njengomphathi odokotela khona mfowethu siyezwa engathi abantu sebeqala ukuba worried ngoba kancancane siyeza kuyamenyezwa sizwile emlazi kumenyezwa kuthiwa engathi amarabi kukhona esokutholakalayo lapha nakwezinye indawo nje siyezwa engathi ke kukhona ukusola ukuthi ke kukhona okubabazekayo ithini into amarabi ayini amarabi umuzwe ubuthi yini amarabi ayini amarabi amarabi igciwane elitholakala kakhulukazi ilokhu esiyesithi ngesingisi zootic viruses okusho ukuthi asuka kwisilwane angene kumuntu isikakhulukazi ke kuba yilwane lezi esihlala nazo emakhaya okungaba yizinja namakati akhonayo ukuthi ayidlulisele kumuntu Okay mhlambe ke umuntu uzoyibuza ukuthi ayidlulisela kanjani ngoba phela siyadlala nezilwane lezi ilwane oyisho bayibiza ngama-pet abanye ziba abangani abakhulu nabo uthothi makudlalwa ekhaya kudlalwa nazo izilwane lezi abanye ziyabakwebha abanye zina ikuzidluleke idlula kanjani ngokukhwehlela ngokuthintana iyiphi indlela okudlula ngayo So into eyenzakalayo ukuthi ezilwaneni leligciwane liba sematheni sikakhulukazi so indlela eliyedlule ngayo uma kuukuthi unesilonda isilwane sakho esinawo lamarabi sikukhotha isilonda semngenile ke kuwena uma kuukuthi futhi ikakhulukazi izinja uma kuukuthi ulunywa yinja kuhlangana igazi namathe enja ungayithola futhi nakanjalo izindlela eziningi nje ezicommon ileyo ukuthi umuntu ulunywe yinja wase lento leyo mhlawumbe komnye uzoyibuza bese ngibona ngani ukuthi sikhona ngoba sinayo lento ukuthi hayi isilwane sala ekhaya yazi inja igcina nekati igcina kungathi umuntu wala ekhaya ingane yala ekhaya kada ekhula lokho engikhotha iziphi impawu sengingabona ngazo ukuthi hey naku sengiqala ukuthi kusho ukuthi ngathi sengingacishe kuba yiwo amarabi lawa ziningi izindlela impela ongazibona ngayo ikakhulukazi ezilwaneni so ezilwaneni amarabi ikakhulukazi ahlasela ingqondo nomgogodla so ezinye zezindlela oyozibona ngazo ikakhulukazi ezilwaneni ukuthi isilwane nje uthola ukuthi sesiphaphe ngokudlulele sesiyagxumela kakhulu okanye sesike sikhonkothe nje sikhonkothe into ongayiboni isikakhulukazi okanye uthola ukuthi nje sesinolaka ngaphezulu kwendlela ebesinayo ulaka ngayo ezilwaneni ungayibona kanjalo kepha kumuntu ke mhlambe osena amalento le amarabi amarabi inkinga ukuthi isifo esibulalayo mase ke sisangena kumuntu ikakhulukazi kepha kuqala kona kube ukuthi uba nezimpawu zokuthi uyashiselwa kepha iba khona umlando wokuthi uke wahlangana nesilwane mhlambe ebesolakala ukuthi sinawo amarabi okanye isilwane sezesafa bese kuthi ke 3 months later bese yena eqhamuka esenalezi impawu zokuthi uphethwe ikhanda uyashisa nanokuthi nje kwesinye isikhathi uyaphalaza ukosune ukuthi akaphalaze isikhathi esiningi kokunye futhi uthola ukuthi uma esesimbambe kakhulu
akusaphefumuleki ila igcina khona sekuyikhoma ke. Sikuyasezwa bethu abanye uzegcina umunye ngathi ikhanda seliyaphithana futhi ikhona into enjalo efaka ukuthi ikhanda sekungathi usekhuluma nento engayitholi kakhulu izimpawu ke lezi ekuqaleni nje uthola ukuthi umuntu uhanjelwa yingqondo. Kepha nje ihistory le yokuthi kuke kwaba nesilwane esishintshile la ekhaya okanye ahlangane naso noma sesifile sona isona impela esibaluleke kakhulu. Futhi umlayezo engathi niyawudlulisa ke kulesikhathi samanje njengoba kungathi ukuthi khona lo msindo ongathi ukhona nje abantu abadlala nezilwane nabafuya izilwane engathini kakhulukazi abantwaneni emakhaya ningathini kubona kulesikhathi samanje. Okubalekile kakhulu ukuthi uqinisekise ukuthi izilwane esihlala nazo emakhaya njengazi izinja nje kakhulukazi ukuthi kumele zigonywe zigonyelwe wona amarabhi. Kuyakuthiwa ke umdlwane mawusemncane uqala ukugoma la ku 12 weeks na ku 1 year na uyiphinde futhi uma kuukuthi kune risk enkulu yokuthi abe nawo every 1 to 3 years kumele isilwane sigonyelwe amarabhi. Amarabhi okumnandi ngaso ukuthi isifo esivikelekayo ngokuthi isilwane leso sigonyelwe wona amarabhi. Omunye ke mhlawumbe uzoyibuza kugonywa kuphi khona lapho uqukula inja ibeletha shona esibhedlela noma eclinic noma kushonwaphi makuthi ke sekufuna ukugomela ke nasi isilwane sami akaze ngibone umuntu kulayini esibhedlela ebeletha inja ezoyigoma. Ngiyayibuza ukuthi ke kugonywaphi mase kunalamalabili ikakhulukazi uMnyango wakwa-agriculture iwona oyaye ube nawo ama-campaigns la uthola ukuthi uyaveza ukuthi abantu abaletha izinja ukuze zizogoma la ngoba banabodokotela vele bezilwane abaye bazigoma. Kepha nje uma ufuna ukugoma inja yakho ungahlangana nje noMnyango wakwa-agriculture oseduze nawe uzofike uthole usizo lapho ulayelo. Ngqongqoshe ngengezwa abanye babaphathi bomnyango bethi kuyenzeka kodwa uthothe endaweni mase kusolakala ukuthi khona umbidlango khona umnyango wakho na uphume umemezela ukuthi cha abanezinja abayilethe endaweni ethile ukuze besebenze ngokubambisana kugome. Lolo hlelo njalo luhlelo lisebenza kanjalo. Kunjalo kuyenzeka ukuthi uMnyango wezeMpilo uma ngabe kubonakala sengathi kune outbreak ngempela ke manje sekufuna kungenelelwe bese kuthiwa cha asike sihlangane sibe ne campaign ehlanganisa ama vets aqhamuka agriculture siye ebantwini nathi njengomnyango wezeMpilo sikhona. Angithi ke phela ilwana azikwazi ukuze ibhedlela so kungcono ke siyaye kuthiwa haya sihlangane nenkosini lapha enkosini sizonikwa indawo ebese siyafika siyagoma. So kuyenzeka ke lokho sabuka ke manje ukuthi njengoba sibonile ukuthi akhona ama case amabili amathathu akhulunyiwe sekuyi outbreak yini ngoba uma sekuyi outbreak kuzofuna ke sibe nohlelo lokuthi senze njani. But okwamanje siyafisa ukuthi abantu bakithi behlisa imoya bagade nje kodwa ukuthi izinja njengoba ekade esho uDr Nene zibehave kanjani noma uma khona eselunyiwe bamphuthumise eMnyango wezeMpilo. Cha mina ngiyazi kusho ukuthi kusezogcwala ke ema-clinic ngoba izobe ithi iyangena nje ingane ibikhothwa inja hayi ngicela uke clinic ithini into uza nini umuntu ukwebhekile noma mayikhothile inja noma inini la iza khona eclinic ngokumlayelelo. Okubalekile kakhulu ukuthi nje uma uke wasola ukuthi inja inenkinga okanye nganawo amarabhi wahlangana nayo okanye uhlala nayo ukuthi wozeMtholampilo kusase early. Ikakhulukazi mayikulumileke ngoba uma ufika ulunywe yinja into ebalekile ukuthi ngesikhathi kulumile iqeda kukuluma inja ukuthi isilonda sigeze usigeze nje for 5 to 10 minutes ukwenza lokho kuqinisekisa ukuthi noma ngabe igciwane leli belingasesi isilondeni lingakangeni lingabe lisangena uzothi mawufika ke emtholampilo uyobusuthola kuzobonakala ukuthi isilonda sakho sinobungozi kangakanani ukuthi ingangena legciwane emzimbeni. Uyobusuthola ke imjovo nje eminingi ozoyithola for izinsuku. So siyasiqale uma ufika sithi day 0 ujove ukuthi ingabi saqhubeka na day 3 day 7 bese kuthi ke before day 28 nakhona kumele ukuthole umjovo wokugcina. Konke lokho ukuvikela. Kepha makukuthi kulume kakhulu kwakwebheka kwazi kwaphuma igazi okuyimpawu zokuthi igazi lakho lihlangene namathe alenja kukhona omunye umjovo. Mawufika nje ekliniki bazofike bakunike lo mjovo wokuqala bese bekudlulisela esibhedlela la uzofika uthole khona omunye umjovo esayesufake ngala ulunywe khona yinja okanye la kune scratch khona mawukuthi kwebhile ukwenza uqinisekisa ukuthi amarabhi awangeni lento le emzimbeni.
Phuthume ngejubane ke futhi ngiyalapha kwi-Facebook page yoMnyango ngiyoncoma bakwethu ngiyayithanda lento sithi sikhuluma ngawo amarabi lawo kodwa sibuye sigijime siyoncoma benza kahle. Uthi uceliwe Khubisa Danko kwi-staff sonke saseHlomendlini Clinic andamandeni umsebenzi omuhle awuqhubeke. Bese ke uLuyanda Phinza Socarera abantu babhala lapha Socarera ngiyacanga kuyinto ethile okay engabe ngisandakela kakhulu. Uthi Dr Ndlovu eLPH ikuphi LPH Ladysmith Provincial awuzwa ke ayikanqanyulelwa nala ka health iningi into ngengibona ukuthi hayi LPH ubone nawo ukuthi ziyakhala usho njalo ke uLuyando uphethi nokuphila uthi uDr Buthelezi noDr Buden eNgwelezane Hospital uthi hayi impela mayekathintwa yibo vela phile bengakamthinti nokumthinta usiboniso sibo Mpungose uthi hayi mina ngicela ukuphakamisa amanesi asemadadeni hospital ayeye emadadeni ayeye bajabule ngoba bakhona basemadadeni nakhona la namhlanje ngiyababona ke bajabule kakhulu hayi uyaniphakamisa usiboniso Mpungose uthi hayi impela ke ngiyabaphakamisa bonke uthi akafune kushiya ngisho nocleanayo lapha nesibhedlela ngoba engathi bayiphethe awusukwena lapha emadadeni ngisuka khona impela emadadeni okusho uyaphakamisa impela nami niphakeme usilenhlata amahlongo ngidi uthi umhlengikazi uNonku eMphumulo Hospital ngo2012 futhi wamenzelwe ibukwayo namanje akakakhona uyayibona ukuthi umsebenzi wenu ujule kanjani wenza into manje 10 years down the line usakukhumbula umuntu uthi nanga umuntu mina namanje angayikhohle insizwa eyake ngikhipha izinyo kwakusana lento ngqongqoshe wakungakabi wena ngqongqoshe kwakusana lento ukuthi mabekukhipha izinyo bakujove bese ubuyela kulayini this time ubambe lo line omude ufika la kade kwaphila lento ababeyijovile wathi mayese liqala elithinta ngeze uthi hayi usethinta mina ke ngagxuma wathi mfana mzukuphapha hlala phansi ngalibeka mayethi uyalithinta umlenze uyiphakamela athi beka umlenze phansi yabona namanje mhlambe u30 years oswadlula kodwa ke angamkhohlwa namanje lo yadokotela kodwa ke kwakuseyilesa sikhathi kungakabi wena ngqongqoshe dala kudala kakhulu ngoba ngisho 30 years ago shuthe kuyasho ukuthi ngumuntu onangaka eminyaka ngoba ke no 55 nje manje cha ngaleke kokuchitha isikhathi enye into abangibuza yona la bathi dokotela kungenzeka mina mase ngisitholileke bese ngidlulisela amathe komunye nami bese ngizidlulisela isifo noma sila isilwaneni nomuntu kuphela umuntu uthi umuntu siyedlula yini no kuyenzeka kepha amathuba ukuthi sidluliswe umuntu komunye umuntu mancane kakhulu kunoma kuyisilwane to umuntu ikakhulukazi kepha kungenzeka uma ubheka nje ku NICD bayakumenshina lokho kepha amathuba mancane kakhulu cha ngizokunika ke thobo wena wasemadadeni la futhi ke nisondelene neUtrecht nomphakathi wala emadadeni uzobukuzwa ngingenze ukuthi ninazo izinto vele kulezi insuku enibhekene nazo enifisa ukuyidlulisela emphakathini ukuthi ke sicela abantu bakithi begadi la emadadeni nansi into esibhidlanga esiyibona isinika inkinga siyacela ke ninakekele ngeke ngisho le ngoba sisemoyeni ngoba bazongishaya mangiphuma la kodwa ngezwe nje kuthiwa abantu abaningi la mawubuza i-direction ufuna indawo ethile kuthiwa abajwayele ukwazi ngaphandle ukuthi azi ukuthi nje ngihlala lapha ekhaya mina isekhaya bese kuba nenye indawo ekuthiwa ngathi kuhlale kumnandi ebusuku kwazi khona kanti ethi hayi mina ungashona lapha kuyalele khona ethi uyobabuza khona ukuthi kuphi lokho kunye kodwa yena wazi ukusuka la afike ngiyayikhohlwa igama layo inezimoto ezifile igama lakho into enjalo nje kodwa singayike kuye ngoba sisemoyeni ngathi kodwa akekho umuntu ozosibophisa njengawe manje ungathini umlayezo ongawudlulisa ke mawukuthi ke udlulise emphakathini engakusho nje ukuthi siyabonga kakhulu futhi siyagcizelela ukusebenzisana kakhulu nomphakathi isibhedlela esomphakathi akusisibhedlela sabasebenzi noma esikabani isibhedlela somphakathi so ikhona ama challenges angakhona kepha kubalekile ukuthi siwazi lawo ma challenges futhi nje emnyangweni ke bonke abaphathi babhaliwe bazobabona konke nje amabonda amawungena esibhedlela ababhaliwe uma umuntu kuukuthi kunento engazange imphathe kahle kubalekile ukuthi ayisho esekhona phakathi eminyangweni nakhona ekusibaya samadoda into ebengiyisho ukuthi uma unesikhalazo sisho lapho ngoba uzothi uma usufika ekhaya uzobususidlulisa mhlambe ngabe usizakele ngesikhathi usekhona phakathi eminyangweni wezempilo kepha nje ikakhulukazi sisebenzela abantu esikufunayo ukuthi nje iexperience uyabona leyo okhuluma ngayo nje nawe Mr Maphisa iexperience owabanayo
ebalulekile. Absolutely. Sifuna ukuthi wonke umuntu ofika esibhedlela i-experience abanayo kube i-experience yokuthi ulitholile usizo Yeah. aphume ejabule ekugcineni. Silwa kakhulu-ke nezinto eziyi-staff attitude nani and Yeah. futhi izinto esizibhekile lezo ngoba izinto ebezenzeka in the past mhlambe kepha manje sesizibhekile and senza sure ukuthi abasebenzi bonke bayawazi ukuthi ama-goals ukuthi babe khona ayini esibhedlela. Ngiyabona impela nami ngiyakhumbula ngifika kuloMnyango kwakunakho ukuthi kufika into ethi madadeni manje ngathi bese ngikhohle nokuthi siya exist isibhedlela ama complaints awasatheni angithathe nangokuthabile phedla mina bekugcina uthi danko siyabonga ku sister Mnguni celiwe at Injisuthi clinic ikho clinic uyayazi uNgqongqoshe ubakithi Injisuthi clinic kodwa kwaze waqondana ke sikhuluma ngamaRabi naye ke neclinic ke manje ke uthi qhubeka kanjalo nesiphathe kahle Ngqongqoshe ngale kokuchitha isikhathi siyazi ukuthi la siyancoma kakhulu sithi abantu abalethe okwenzeke kahle siyazi kubakhona nabo abasuke benokukhala amasango ke wawavula Ngqongqoshe ikhona iApp okuyiyona abantu abakwazi ukungena kuthi ethi bika sikusize uyakwazi ukungena lapho setshenziswa iApp le makhona ke into eyinkinga obhekene nayo ke nje iFacebook page yoMnyango ethi KwaZulu-Natal Department of Health uyakwazi uku-inboxa khona kunabantwana ababekiwe lapha bakwazi ukuthatha zonke izinto enisuke nikhala ngazo nontokozo maphisa SA kuyi-Facebook page uyakwazi uma u-inboxile bakhona abantwana bayibhekile ukuthi bekwazi ukuthi bebuye ngejubane bakuphendule ulekeleleke isikhathi ke sihlale sisilimaza Ngqongqoshe sicela usigoqele uhlelo oluhle kangaka. Siyabonga kakhulu Ntokozo sibonge enkosini ukuthi sinikeze ithuba lokuthi sibe nalo luhlelo oluhle kangaka nolukhulu ngoba ngempela na ubuka lapha bekuhleli khona Isibaya uphinde ubuke lapha bekuhleli khona omama uyabona ukuthi baphumile ngempela abantu bendawo abantu beNkosi uKhumalo so siyajabula kakhulu ukuthi sinamakhosi akwazi ukulida hambe phambili ezintweni ezithinta umphakathi siyathemba ukuthi njoba sesiliqalile uhlelo lwethu sizokwazi ukuthi implement kahle siqhubeke sibambisane siye phambili. Hayi ke kulolu hlelo sivalelise sithi kulungile ke bye.